Ngibingelele-ke babukeli njengoba nazi ukuthi la siseBhizane siyolanda umfowethu uLungisani. Sifoneliwe-ke lana-ke babukeli ngisuka le eMaritzburg nayi insizwa le engiliftile. Ngiyabonga mfowethu ngo-lift. Ngiyabonga mfowethu. Umfowethu kuzochaza ukuthi kungani-ke njengobela. Sanibonani babukeli. Njengoba ngiyilana ngithunywe uhulumeni kakhulukazi. Uthi asingenelele siyi forensic sisuka le eMaritzburg ukuthi sikwazi ukuthi sosiza umfowethu la somlanda obesephazamisekile ekhanda ngenxa yenyoka abayicinga eBergville. Ngithe nje angizame nje ukuphuthuma ngokuphazima kweso ngoba sithiwa umfowethu useyaphila uright akalandeke. Engifisa nje nikwazi ukuthi babukeli sekuzongenelela thina as forensic ukuthi kutholakale le nyoka or ixosheke ngoba kunawo ama chemical ukuthi mayingozi kakhulu njengoba isihlanyisa abantu sivele sixoshe isuke eBergville. Siyabonga. Igama lamfethu ke bese khohlwa ukuzisho ucebo lethu. Cha bhuti, angiyena ucebo lethu, ucebo Khoza mfowethu. Uxolo bhuti, uxolo. Inkinga yami kuduma idumbu la eMaritzburg sinqoba kakhulu. Babukeli sesingahamba. Hayibo. Kanti ubuyisabe nokuhamba ebusuku. Ey, ixolo. Angizwani nayo. Indlela Nayi indlela, nayi indlela mfowethu. Nayi indlela. Babukeli sesiseduze-ke manje la kabekwe khona umfowethu endumbeni. Le ndawo akabekwe kuyona umfowethu isibaya. Lesibaya ugujiwe lapha. Uyidwala elisabekayo elibandayo. Kunamatshe lapha agquma ngawo umfowethu abilayo. Ngicela ke sibone sisondelene babukeli. Ngala. Waziwa wena mbize. Lungisani. Ngoba abasilindile nje lapha. Babukeli, isimo salapha njengentatheli siyasibona ukuthi asikho right, imnyama kakhulu indawo, inezihlahla ezimnyama thu. Kuyasabeka nje impela nezicacaba ezinkulu. Kodwa ke kunesibaya lapha kuthiwa isibaya samatshe esisicingayo. Kodwa nakuya lapha yangazathi siyasibona. Naba futhi ngathi bayadilika. Oh naba naba nabo. Wozani bafethu, wozani bafethu, wozani. Wozani. Wozani bafethu. Oh nabo nabo. Oh nangu nobabujali. Oh. Nangu nobabujali, ngibingelele. Oh, mfowethu, buye Lusa. Waseba manzi kangaka. Mfowethu, uyaphila? Ngiyaphila. Hey hey hey, mfowethu, ngibona ngathi uyagodola bafo. Kuhamba kanjani? Mfowethu, godola impela. Bengisagquma ngale ngaphakathi. Ah, mfowethu, hawu. Ngibona ngimanzi nje bengisagquma. Mfowethu. Eish, eish. Kulukhuni la ngaphakathi. Bafo sijabulela nje. Bafo sijabulela ukukubona man. Awusibonga mfowethu. Ngiyabonga mfowethu. Siphe. Imina mfowethu Siphe. Awusambona baba. Usangibona mfowethu. Usambona mfowethu. Yo bafo. Awu mfowethu. Sekuphele nje 4 weeks ungaphilile ngingakwazi. Mina ngaphilile. Awu, akazi. Bafo, bongazi ukuthi ekhanda nje. Mina nokusakana ekhanda. Lutho nje mfowethu lutho. Mina ukugcina kwami mina ngagcina sisedamini. Angazi kube ukuthi kwabe sekwenzakalani mfowethu. Eish bafo bafo bafo. Usho ukuthi mfowethu uma ungatshela ababukeli nje ngoba thina sizelelwa ukuthi sizocosha njengeintatheli. Since nje wa kwasha uDecember. Kukhona okukhumbulayo okwenzeke ngoDecember? Uqale nini wena ukubona ukuthi cha ulungisane wena ngoba sike safika la uyasikhumbula sifikile la thina. Nini? Sizonibona. Nina nike nafika? Yeheni. Ish.